bewufane ngabe le hall namhlanje ayiboni ndawo kuba kuse Sunday number 1. Number 2, i-organization abafundisi bala ithembisa abasebenzi kakhulu nobaba wenu la ngenhlanhlembi noma ngizobeka kanjani ngathi ngenhlanhlembi angithi kwenzeka iphutha lokuthi mina njengobaba walengane walabantwana uma ufika umlayezo njengoba umuntu ukhohlwa njalo ngikhohle ukuthumela umlayezo ofanelekileyo to the leadership. Ngimbizile ngamtshela ngathi ngane I'm very sorry. Namanje ngiyaphinda ngithi ngixolisele ku-organization eyakha abafundisi abaningi yasiza abafundisi abaningi yala ekhaya i-TTF. Ya abantwana bami nabasekho kuyona thina sesibukela msho bayasho bathi bayalova asilovini senziwa ukuthi akusavumi akusafana izolo. But in reality abayitholanga invitation okufana ngabe isuke kimi ngoba abantwana bami abantwana bakaMasubu kusumbu ingane yami. So ngixolisele kakhulu but incwadi already ngibhalile ye-apology uzoyithumela ngane yami uzongithumelela yona please. uBishop Dlamini noBishop Makhubo yena specific naye umkhumbula izolo sengiyabhala ngisemotweni ngiye Witbank ngibhizi ngizama ukubhala la ukuthi ngithi ibani izani bafowethu kakhulukhulu uDlamini phela uMakhubo ingane ifana nani uDlamini hayi ngathola ukuthi baba uDlamini isimo simvumeli kahle akaphilile kahle and it was too late also bengengimangale. And then no Bishop Makhubo ke committed somewhere today already we speaker lapho ba apologize. Ibona ke ngithumele izolo bengithi noma kanjani bazophumelela but ngenhlanhlembi kuningi ngeke ngene kuma detail ukuthi why ngikhohliwe kuningi kakhulu abaseduze nami abantwana bayazi ukuthi namanje mangisuka la I've lost one of my son a pastor mfowenu Sibisa kasekhe emhlabeni ngifane ngiphuthume ngiyokhona ngohlelo program yakhe ukuthi leli viki afike kuba nememorial on Tuesday lapha esontweni ethembisa hospital view kuba ne funeral on Thursday Captain Park bayibiza ne civic center ngandibiza ukuthi indawo. So and also eduduza kunomfundisi naye ohambe the same day noSibisi. So niyabona ukuthi la ekhanda liyaduma noma unabantu abakusizayo bagijimayo but mawungubaba uzibuza ukuthi kanti mina sengizongcwathwa ubani. That's what a parents will say uma kuhamba abantwana bakhe. Sibisi beka ku high level manje beka ku leadership ka bishop ibona bephethe manje South Africa after Boramdike ibona bephethe South Africa ngafaka bona ngemva koRamdike but sengifuna ukusho abantwana bami ukuthi ngicela ngalezi zinto ngoba ngizozikhohlwa bese ngibuya ngithi ngani yami bantwana bami I'm here not to do something new to you ngizofunda la ngibhale kancane ngoba ngifuna ukushumayela ingqondo yabona nje bangikhuluma nani ngele ngabo 12 izolo ebusuku ngijima ngilungise ezinye izinto ngilekelela abantwana bami. So abantwana bami enkosini njengoba kuvelile izinto zivelile izolo bengise Witbank ngidrive from Witbank ebusuku ngibuya la ekhaya ngifisa ukuba ngisho akungimangazi abantwana bami kuleli bandla sengiqalile njalo nisalindele ukuthi ngiqala ningahlala phansi abantwana bami nisalindele ukuthi ngiqala sengiqala enangisayi kusuka mangisuka ngihlala phansi ngisasukuma ngoba ngidala noma iproblem engathi ngisukume ngizothi ngisukumele nina mina ngeke ngisasukuma. Hallelujah. And it's good to be ube mdala yabona ngoba phela bonke baba ngabantwana kuwe and une authority over everybody. Ngifisa ukusho ngubeni lento engizoyenza namhlanje ngani yami angimangale nina nizalwa ebandleni labapostoli nimbonile uMasumbuka ngesikhathi engijoyina ngihamba naye emathendeni yabona. This church is an Apostle Gospel church. Leli gama noma le ministry igcwele ugcobo lopostoli. Ngiyabona ngakubona ngani yami uzibiza Bishop Makhubo. But mangikuzwa abutshela amabandla yonke le ndawo ngithi yeah it's an apostolic ministry under the position bishop.
Ngisazobuya ngizoniqoba nonke la ngitshithe lo bishop abanye ngifaka upostoli. Ngoba ngiyinzalo yani umpostoli uzala ini inyoka izala inyoka. Uma inyoka inephozi nenyoka nencane makukhula nephozi nokudelele. Once ukaphaphama kahle ukaqanda ukufunda ukuluma uzokushiya nephozini. So in AGCI, this church, it has a very heavy anointing. Yazalwa emthandazweni. Baba wami was an apostle. It's in amen. But he served as a moderator of the church Masqali Bandla. Kulo moderator bekunani? Apostle. Washeshe wahamba ibandla na 5 years. And it's where I took over up to this point in time. Nabafowethu abanye sebahamba. Engifuna ukuthi mangiceda ngikhulume kancane ngashumeli kakhulu ngokuthi lo gqobo solwenza la lizogcwala umhlaba wonke ngoba nenze lethe ngizonitshela ukuthi niyenze kulo nonkosikazi wakhe. Ngimtshelile uBishop Makhuba uma ngimgcoba ukuthi naleli bandla lakho leli bekungafanele ubhale nje as a national church bekufanele ufake I ngoba uyathanda uthandi lizobhebhedeka. Ithini amen. Yabona wonke umntwana wala ekhaya ongumfundisi noma ongumpost noma ubishop amabandla benza njani? Maseko ngani yami. Thank you very much. Uphethe kahle program. Ngibuya kude nawe. Ya ngikwazi ungakanyana wena. Abazali bakhe bangabafundisi baba nomama sisuke emoyeni singabafana ngimenye umngane wami ngifika ngishaya idobs ngiyangena angikhumula isigqoke ekhaya kubo ngimenywe sosonta khona baba wakasukume noma baba ngibeka izandla abona idemoni ngithukuthele isigqoko basithathe basibekela ngiphume sengathi ngiye toilet ngithatha isigqoko sami gone ngabo 11 ebusuku. Namhlanje bathi uNkulunkulu wenzani na? Yo ngamangala ubaba Maseko noma Maseko sebela ebandleni. Ithina amen. Khumbula ngitshela umama nobaba ngixoxa nabo ukuthi benazi ngesikhathi nifika ningishaya ngifaka namarobhu nyana nishayi kunezinto ezinto bebezishaya benazi ukuthi namhlanje nizobuya nizokhonza andabalithi bahleke abantu abadala basekho manje bagcine sebangabafundisi bagcine bela kuleli bandla lethu. Thank you ngani yami. Angifuna ukusho lutho ngawo ngoba ngisazokhuluma ngawo nonkosikazi wakho. Mangizwa umusic omnandi la ngikhumbula ukuthi vela wena ngumhlabeleli. Mangizwa isound ingabhedi la ngithi ingabheda kanjani ngoba iphethwe ubani? Angimaze ngumhlabeleli ngimaze uthija njengoba namhlanje ngimuzwe ekhuluma akanandlela uamen ikhala kithi yabona njalo mangikhuluma ngithi amen amen amen. So that's why I learned. But lo besithima simnika ipulpit asesemncane uzokuthi la imbhalo izonjani izo ibeka kanjani ufuna ube ukuthi imibhalo la izo yabona bafundisa laba bafundisa ngo A mayifunda iverse A akutshela uA angene ku B yabona mangabe lo verse lithi angaze afike na ku D. Ithini amen. Elokho ekhuluma ekutshela kusho ukuthini ABCD ngokumbhalo. Ngiyabonga kakhulu bantwana bami enkosini. Indeed today is a great day. I would just say it's a great day today. Amthothi izulu lila namhlanje. Ithini amen. Ya izulu lila namhlanje. Ngoba lokho esokwenza ake ngene mhlawumbe masiyana embhalweni ukuze ningisize ngizonitshela masenifanele nibalethe phambili. Aningifundele leli verse. Wonke umuntu uthi Paul Ephesians chapter 4 ngizofunda amavesi amaningana la ngigcobe bese ngiyaqhubeka ngawo. Angisho niyazi la kubeka khona abapostoli nobani niyakwazi ngisangisho. Kabe ngifuna niqale nifunde la uPaul ethi khona ulona lo akahambe ngokwebizo lwakhe. Can somebody read it for me please?
Ulona la kenze njani? Mfundeleni. I, therefore, the prisoner of the Lord. Amen. I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you to walk worthy of the calling which you were called. Awuchese dusi njoba ula obiziwe unobizo bizwe ngalo. Hallelujah. Angisho ukuthi ngizofuna amavesi amaningi ngizowakhuluma wonke mase ngicede ukwenza lo msebenzi. Angibuyele back. Ngithi kunina I'm here to ordain the ordained. I'm here to do what? I'm here to do what? To ordain the ordained. I don't ordain a person who is not ordained. Anginaska sokudlala. Ithini amen. So I'm here to ordain the ordained. Number 2, I'm here to ordain the person that to what he was ordained into. Ngaze ngibeka kahle yini. Ithini amen. Ngizogcoba onjani ogcotshiweyo and ngizomgcobela kuloko agcotshelwe kukho. Uthe wena ngane yami ukhuluma uthe we are here to confirm. Ithini amen. Bantwana bami enkosini nina ningabafundisi, don't ordain the person that is not what? Ordained. Awushetse dus usho uthi ukhulume lamazwi. No one is not ordained. Pinda foot, no one is not what? Everybody is what? Awushetse joba ngila emhlabeni. I've been ordained by God. And I'm here to do something. But mehluko futhi bafundisi elifanele benawo ukuthi noma everybody okhona emhlabeni ordained akekho useless, everybody including laba lephezulu, everybody is ordained to do something, but the mistake is that we ordain them into what they were not ordained to be. Siyabagcoba sibagcobela intweni abangagcotshelwanga bese kuyabheda. Wesekwenza njani bazalwane? Kubheda ngaphandle, kubheda emasontweni. Konakele akubhedi kuphela njengoba ngikhuluma nge-AGC namhlanje namabandla angaka South Africa, Mozambique, Zimbabwe, DRC and so on. By the way, even nase-US sinabantu esebenza nabo abangabafowethu abasebenza kanye nathi. Akwenzeki lokho emabandleni amaningi, including what I'm going to do today here ngane yami ngizobuya ngikhulume ngakho. Ithi ima khona lapho ungasaqhubeki. Ithini imali lapho baba ungasaqhubeke ngoba usazokhuluma. Abanye bathi hey uyabona uyabheda ke manje. Uyabona ngokwehlelo lwe-theology thina senza kanje. Thina sasihlabela sithi elika moya leli vangeli. Athi bavulakazi niyamazi. Athi niyabhala nina phansi. Thina masifike epulpit kuyehla imenyu yebandla. Ithini amen. Wena usabheka iprotocol yoku-ordain yami ngithi sengiyaqhubeka njalo. Angiqhubeke ke angingifundele Samuel, 1 Samuel chapter 16. Ufunde verse 3. Ubosiyehla ngizokutshela ufunde verse 1 futhi. Masinyane ngicela nina abantwana bami nina amabhayibheli ezandleni zenu. Lento okuthiwa ifoni upressa kayi-1 kunikeza iBhayibheli. Angifuni ukuchitha isikhathi la, ngifuna ukuthatha isikhathi sincane bese ngiyaqeda ngihlale phansi. Funda 1 Samuel chapter 16 verse 3. 1 Samuel chapter 16 verse 3. Then invite Jesse to the sacrifice, and I will show you what you shall do. You shall anoint for me the one I name to you. Oh, come on. Hallelujah. Sengathi ngafunda bakulandela, funda bakulandele ngane yami ngoba ngikhuluma. Then invite Jesse. Yeah. I said. Then invite Jesse. That is God instructing Samuel. Right? Correct. To the sacrifice. To the what? Correct. And I will show you
And I'll do what? I will show you Yes. what you shall do. What you shall do? Yes. You shall anoint for me Yeah. the one I name to you. You shall do what? Anoint for me the one I will show you. We ordain the ordained. Go back. Awufunde verse 12. No, mhlawumbe before ufika verse 12 so buyasibuyela ibambe kanjalo ngani yami. Asindlule. Siye ku Numbers chapter 27 verse 18 to 23. Masinyane. Numbers 18. Numbers 27, 18 to 23. Numbers 27, 18 to 23. And the Lord said to Moses, And the Lord said to who? to Moses, take Joshua, the son of Nun, with you, a man in whom is the Spirit, and I lay your hand on him. Yeah, go back. Set him before Eleazar, Yeah. the priest, and before all the congregation. And in All right. Mhlambe nizofunda mfike ku 23 manifunda ninodwa. But la sizwa futhi in 13 number 1 18 verse 18. it take Joshua, Yeah. the son of Nun, with you, Yeah. a man in whom is the Spirit, Yeah. and lay your hand And on lay what? your hand on As in we do what? Ordain the what? The ordained. As come again. Ngicela ungiyele lapha ku Joshua. Ngenye isikhathi. Zoyekela okunye. Jeremiah chapter 1 verse 4 to 5. Jeremiah chapter 1 verse 4 to 5. Yeah. Then the word of the Lord came to me, saying, The word of who? The Lord word of came the to Lord. him, yes? came to me, saying, Yeah. before I formed you, Before what? I formed you. Yes. In the womb I knew you. Yeah. Before you were born, Yeah. I sanctified you. Yeah. I ordained you Yeah. a prophet to the nations. I ordained. Nayizwa le ndaba. He ordained him before he was formed. Esinsika wakhe. And he ordained him to be what? Akhuluma what bazalwane? I don't ordain a person into what he was not ordained by God to be. And pastors, thina sesovalisa bahambile omasumbuka. Mina ngisasele kancane ukuthi ngikhulume lamazwi engiwakhuluma kini. Ithini amen. And I will discharge everything ngani yami. Okusasele mangisaphila. Ithini amen. Don't dare ordain a person because ungumngani wakho. You are misleading that particular person. Angifuni ukuya lapho sobuya sikhulume mhlawumbe. Ngoba ngizobe ningikhumbuze mangikhohliwe ngoba ngizokhona ngiba ngikhuluma. It's a mess. Even the leaders of our countries, we have got leaders who were not ordained by God to be our leaders. That's why we better kangaka. So we are seeing. Then Samuel did exactly the way God had told him to do. He did what was supposed to be done. He took instruction from God. And from the verse 12 to 13, 1 Samuel 16 again. Bese singena enkonzweni yethu. I want you. Wathumela Yes. Ola qhubeka ngane yami uzofunda nangesingisi. Qhubeka ngane yami. wathumela wamngenisa wayebomvana enamehla amahle emuhle ngokubukwa uJehova wathi suka umgcobe ngokuba lona nguye. Suka wenze njani? Ngoba lona ubani? Uye. Is that verse 3? Verse 12. Oh, all right. Bengithi izoqala but sifundile verse 3 msangisho. Awufunde 13.
lamafutha. uSamuel wayesethatha uphondo lamafutha wamgcoba phakathi kwabafowabo. Umoya kaJehova wehlela phezu kaDavide ngamandla. Kusukela kulolo suku kuya phambili wayesesuku uSamuel waya eRama. Ithini amen. Kokuqala utsheniwe ngale. Yabona, this is one of the pastors that he nearly did. He nearly made a mess. Ngalelanga. Ngoba ngiyakhumbula bafika. Wenza njani? uJesu babiza bonke, uJesu wababiza amadoda abanye bebe I'm sure bebe phakamisa phela. Yabona. So ubone badivile mehamba kuyabonakala ukuthi yeah, this one can be a king. Uyasukuma ufuna ukugcoba. Umusa kaNkulunkulu wamkhava uSamuel. Uzoyenza imess. This is not the one. Ithini amen. Mina ngibuki ngaphandle. Angibuki ngaphandle, ngibuka ngaphakathi. Wena ubuka ngaphandle ubona ukugqoka kahle, ubona yonke into bese ucabanga ukuthi lo huye akusiyena. Angazi nibangaka ekhaya ngani yami, but uNkulunkulu ubone ukuthi uwena sokugcoba as a bishop and as apostle. Ngithi ukhona umunye ubishop, akishayela ubishop okhona ezandla wale family. Animshayela nezandla ukhona ababishop bakhona. But I want to say ukuthi Samuel went a mistake because kwaqhamuka abanye angazi wena nabafowenu la ezweni lakini emzini wakhe mangabaphakamisa mhlawumbe abanye bangabuka sengathi lesikhunda esokugcobela kuso namhlanje yibona ngaba kuso. Samuel wenza lo mistake and ukuthi iBhayibheli walo uNkulunkulu welokathi kha namhlanje ngoba sizili kakhulu before sigoba. Ithini amen. Lo kha asimuzwa. Sibeka izandla zesikhulume nangelimi kanti sibeka phezulu komuntu uNkulunkulu athi kha kuye. Bese kwayimese ebandleni lakho kudideke kuhletshwane kucatshwanwe likhithwe ibanda ngasese. Angifuni ukungena lapha ngizobuya ngikhuluma okunye ngeke ngisakhuluma sengidlulile njalo. Ithini amen. But yoba silabafundisi ngesikhathi sifanele sikesozile ukuthi sithandaze lapha ethembisa nawo abantwana bami. By the way, ngihamba nalengane yami sanda kuyigcoba iphethe siqala something like Alfontaine Thomas Nkona ake nimshanzanda lo mfana uthi ungadrive baba ngizokudrive emangenyawo bakubona mfana futhi umuntu uzobonakala kakhulu awuzweke. Ngihamba nendodakazi yami lapha chief interpreter ngizombiza ebandleni lethu intombazana wami uceliwe lapha. So mangani yami mhlamba abafana labalanga ngizwile uphawu makhubu uzokhulekela imshado akusuku mhlamba bezokubona sukuma wayiceliwe sukuma akashade ya uyasebenza nemoto yakhe unendlu yakhe futhi mama khubo ngani yami ngizafuna uze emhlanganweni ebandleni lakini. Ebandleni lakini uze emhlangano nike ukuzofika lapho uthandazele everybody ongakashadi including my son Joshua akashadi naye fanele abone. Hallelujah. But ngifuna ukusho ukuthi wasukuma uSamuel. Sifunde kubani manje? Utheni u13. U13 ngizomfunda ngesilungu. Yeah. Then Samuel took the horn of the oil and anointed him in the midst of his brothers. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel arose and went to Ramah. Kukhona okhulume kamnandi la wathi wabulukhelo la unophondo eligcwele elichichimayo ake nimshayele izandla ubani lo okhulume kanje. Anginasika sokuchaza ukuthi there are different anointing. Ngengikwazi ukukhuluma ngalokho. Yabona makuzogcotshwa uDavid khona inye inkosi yagcotshwa kuthiwa uSaul. Uma kugcotshwa yona akuzange kuphathwe iphondo. Ethini amen. Yagcotshwa nayo yaba inkosi kaIsrayeli but akagcotshwanga aphethe ini. And one of the reasons why kungazange uphondo noma ngafuna ukungena kakhulu ukuthi he was a man's choice.
the people that we choose, noma sibabeka izandla sithi siyabagcoba, akubi iphondo, kuba ugcobo elibuya ku-flask. Ngenza isikhathi ukufunda lawo mavesi akhona, ningahamba niyofunda manithanda. Samuel wathatha ini flax, wenza njani? Wagcoba uSaul. So the ability to achieve what was supposed to achieve as a king was limited. Ngoba ugcobo lwakhe alikhosti lutho. Ugcobo lwakho lirepresenta abantu esibagcobayo uThixo angabagcobanga lokho sibagcobela khona. But uma kuzogcoba uDavid, khumbula lo muntu ozogcoba la, ozogcoba njengoba ekagcoba uDavid lapha, he had 3 levels of anointing. He was anointed as what? Ubani uthi priest, nimshayela izandla. He was anointed as a what? Number 2. The prophet, number 3. Again, bashabela izandla wazalwane. This is the man, Samuel. And my man Goba Saul. Saul was only anointed as a king. Ugobo lo flax, awuthi ugobo libuya ku flax. Ibathi nibiza kuthini? Ligoba lukunika one anointing, one ability to be a king. Ngena la phuma la yenza lokho, igcina lapho. And lo muntu uhamba kalikhulu ngoba kahambi ngeanointing esuka kuwe. Then uSamuel wana le 3 level of anointing mhlawumbe uzokhuluma mangikhumbule, but asibuye size la. David was anointed. Ngani? Amafutha kuphi? Uphondweni. Mawubona iphondo, there is something that have died. Aliki iphondo, umnikazi wephondo angafanga. Aningizwa. Hallelujah. Mawubona iphondo lilenga lapho abahlobisa ngalo kunesilwane esabulawa. Liyadura ugobo lophondo. Liyabiza. Uma ugothwa ngophondo uchaza ukuthi I will die to myself. Ngoba bonke abantu engizobahola bozophila ngoba mina ngifile kuqala. Wafa uJesu ukuze thina senze njani bakholwa? Khulumani, wenza njani bazalwane? Ubani ukuze thina senze njani na? That's why namhlanje uGobo lonke noma ningibona ngiphotha iphohle li represented the horn of Israel, the King Jesus. I can shout it off his hand. Hallelujah. He presented the horn. That's why bantwana bami niyashumayela namhlanje nithi ungahlali ngaleli vangeli. Ukhona walifela. There is Calvary. Enegazi engayikuphela amandla. Somebody died. Namhlanje when we ordain, so ordain ngani with the oil that come from the horn. Engujesu Nkosi yethu. I'll take leli bhodlela ngigobe labo bantwana. Kepha ngifuna nibuke the horn. Li represent what? The symbolic. It's a symbolic of our Savior, our Redeemer, who shed igazi lakhe eCalvary. Ngenxa yami nawe. Bahlabelele bathi Gitsimani entabeni. Yani bazalwane, kulapho igazi lenza njani? Ugobo namhlanje manje khulekele bafundisi wonke umuntu enimgcobayo noma nimgcobela kuyiphi position, it becomes a horn. Mafutha lawo niwathathayo asymbolize noma ebuye ebhodleni from the ngathi qhamuke kuhone. Angigcine lapho, ngicela ningilethele bona ngibagcobe. Mangibagcoba ngicela
nisenza njani bantwana bami ngitshelanga phela asenzi thina nina senenza ngiyabona yoba ngila to many people theologically I violated the protocol of ordaining a person. Because there is a procedure. Noma bathini bayiya kufanele kwenzeke yoba ngibizo amen mina esikoleni seBhayibheli la ngifunde khona once uthi amen evangelical asibuya khona once uthi hallelujah amen bathi hlala phansi soqedile because awubizo amen awuyazi wena homiletic wenzani ungabiza bo amen abaningi once uthi amen hlala phansi. That's what we see today, which is good, but we must also open the door for the Spirit of the Lord to move freely. Angazakhuluma uJesu athi ngenye amasiko enu seniviolate nohlelo lwami. Ngesikhathi usukuma uphethe into oyibhale kahle ekhaya wayithandazela uma ufika upulpit ayichinje. Uma ayichinja mina ngisayilandele ngivele ngiyilahlelele ngisho lokho kufanele kushiwo manje. Ngoba umnikazi webandla sewuthathile. Ngifisa ukuthi ningitshele ukuthi nginenza njani bantwana bami. Ubani ophethe uhlelo la umphethe uhlelo niza niyaguqa niyema niyajive nenza njani mase ngicala manje. Ngifuna manje ukwenza inkonzo. He lifted me up from the deep, my hand planted my feet on the king's highway, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and lifted me up. Abantwana bami kanikhona ake nishayele izandla niyasithinta mase nihamba nalisi ithina amen. Ungangibheka kakhulu wena mashele baba kubeka ngishaya wena uyotshintsha khona manje bheka phansi mangikhuluma. Baba wakhe ulama uma wami baba lo mfana. Ngiyabonga ukuthi ivangeli langena ekhaya lazalithatha nabazali bakhe bonke. Ngiyabonga. Yes ngani yami. Baba nomama bakhuphuke umama uthebezela bakhuphuke belike umama abuye. Ngizosangitshela nobaba. Izindaba zibhekene nobaba. Ngiyabonga kakhulu. Ake ngithi he lifted me up from the deep, I declare. Oh yes. And he planted my feet. Oh yes. On the King's highway. And that is the reason I sing and I shout. For Jesus came down and lifted me up. Ngiyabonga my baby. Thanks ngani yami. Bawuqosha mntanami. Mina bengeke ngikuqoshe. Bengizothi ima khona la. Bathi ngizodila nalo. Ngoba izindaba zibhekene nalo. But it's okay ngihlonipha iprotocol. Ake nimshayele izandla umama nimbambe. Hawu kuze azabanje umyeni wakhe apha amadikone walelisonto. Ngiyabonga. Ngiyabonga ngani yami Mandla. Lo msebenzi bekufanele wenze ubabakho Masumbuka. Wangicokela nangawo. Bathi ke when our line noma our time for us to depart is due, you see us nama appointment umadayari. Esiwabhaliswenza lokho nalokho. And kuba njalo uhambileke. So I'm here to do the work that was supposed to be done by my son Masumbuka. Kule ngane. Funa ukufunda lokho kubhalela manje thina masifunda sibonela kude. Abanye bafunda babonele duze. I didn't want no one to deal with my issues here because sekuyimina. But ngizozama mangabe ngiyabheda ningahleke ngizozama ukufunda. Mandla Johannes Ngubeni, the founder and overseer of Abundant Life Christian Center, has been tested
and demonstrated faithfully devotion to the Lord Jesus Christ. Sound biblical doctrine, godly character, and a confirmed call to ministry as an apostle. Therefore, by the authority that have been vested by me, by God in me, I want to ordain you, Kanyam, today, and commission you to preach the gospel, establish and strengthen churches, equip. Angisakubuyela emva ngifunde ngikukile. Ngithe ningahlekiseni ngahleka futhi. Kaninjani? I ordain you and commission you to preach the gospel, establish and strengthen churches, equip the saints and leaders according to the scriptures. Sengishilo bangcwele ukuthi asinaliphondo lesilwane but lamafutha asebhodleni ngoba isilwane sethabulawa eCalvary. Lamafutha ngizoccoba ngawo ngane yami. Ngifuna uwabuka njengamafutha abuya from the lamb. Thank you, Mtanam. Thank you. And shall drop his hand. We need to. Lama futhi ngizogcoba ngawo. I symbolize the horn. Yebo Pondo lengane kaJese in the flesh, the horn of God, the Lord Jesus Christ. Ngifuna ukusho mangizokubeka lamafutha ngiqala ngikuthandazela. You will never be the same. You've entered into another realm. You will enter into another realm in our ministry. Kono khulumile la ngafuna uquote akushilo, but those words to me it was cementing what I wrote down here. Uguti, from today onwards you will never be the same. Deuteronomy chapter 34. Wafuda verse 9. Moses acted to make his son like Joshua. He was never the same. Siswile la kutu David make it to Samuel kumgoba. The Spirit of the Lord came. You have got an anointing. Today we are going to activate it in fully. You not only have the anointing to govern the church, but you are a priest in this church. Sometimes you will prophesy when you stand up here. Genza lenkonzo ukhona ngangibambela lamafutha. Ngiyabonga ngani yami, ngiyabonga ngani yami.
ngiyafisa ukusho ukuthi what is the date today? Ingaki namhlanje? Bishop Makhubu, ngeke uzo-announce nje ngane yami. Uzo-announce ukuthi on this day of today, kulesi sikhathi esikuso, kulonyaka, kule nyanga, izulu witnessed the confirmation of what the Lord have done to Manda Johannes Ngubeni. Can I ask Mama Mfundisi Ngubeni to come forward? And if you could hold his hand as we declare. Bazalwane, today, with the authority vested in me by Chief Apostle B.N. Lukele, I declare and announce that today on the 2nd of August at 12:32, Yes, Lord. we declare Bishop Yes. Ngubeni Yes, Lord. as the head Yes, Lord. of Abundant Life Christian Church. Celebrate the men of God, anointed, appointed at the right time in this season. Hallelujah. Apostle. This is the apostle. Ngubeni, Manda Ngubeni. Sisakala umhlabelelo. Sizogida. We have the apostle in the house. Hallelujah. Continue worship team. Sisakala umhlabelelo namandla. Sizodeclare, sizojabula. The apostle is ordained. The apostle is born. Hallelujah. And we can come and celebrate. Sizobakawula. Sizobahaka benomama. Apostle Ngubeni. Congratulations. Can the servants of God come forward to celebrate and to welcome the
all what I do, ngikholwa ukuthi uNkulunkulu yakuconfirma. Everyone that have ordained, after the ordination, I've seen God working through my sons and daughters. Because He's the same yesterday, today, and forever. Angisakushumayela manje ngizobuya ngizoshumayela abantwana bami bathi nginamazwi amancane mfuna ukwandlulisa. So ngicela ukuthi niyohlala phansi bese ngizoninikeza official mangicela ukwandlulisa anibashayela izandla. We may be seated. Your father and your mother will never be the same from now on. The anointing that's upon your father today will flow to his first assistant, his wife, and it will go down to everyone. Ozoyenza lokho engizokusho. Ithini amen. Ekhulumeni kwami bazalwane ngithekini all right to confirm that when Samuel finished ukugcoba uDavid, did the Bible the spirit of the akhuluma the spirit of the him. And when Moses laid his hands upon Joshua, what happened thereafter? Ngifundele leli vesi ngoba ngibona ukuthi khona abaphikisayo libezwa ngaphakathi ukuthi sithini ba responde kahle ku Samuel no David la ngathi aba responde kahle bese omunye wenu angifundele ngama assistant kaMoses, those who were called to assist Moses. What happened to them? Ngizokhuluma 3 minutes bese ngihlala phansi. Niyalazi lo verse nina. Basizeni ba bishop nabapostoli mangabeke khona bangalaziyo. Moses biza amadoda ezela abazokusiza ukuze ngithathe the spirit that is upon you ngiyibeke phezulu kwabo. Read that verse. Deuteronomy verse. Ngoba ngathi baliphikisile. Deuteronomy chapter 30 34 verse 9. Around there. Masinyani sengifuna ukuvala sokuphelile isikhathi siphelile. Njoba ngila amastrash ngiyele ngolungisa lenkonzo yokuhamba komfana wami. We are going to prepare a program manje this afternoon. Abapostoli bayeza nabafundisi. Funda ngani. Deuteronomy chapter 34, sifunde from verse 7. Moses was 120 years old when he died. His eyes were not dim, nor his natural vigor dismissed. Ufunda apha ngani yami. Deuteronomy 34. Verse 9. Mhlambe siye ku9 bengicela ku7. Verse 9. Now Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom, for Moses had laid his hands on him. So the children of Israel heeded him and did as the Lord had commanded Moses. Hlala phansi. So ngifuna ukusho la ukuthi there is a change eyenzeke namhlanje lapha. Izulu belibhekile. Ithini amen. Elami ama ihumushe ngifunde ngalo mina lithi khona the spirit of the Lord. Moses was never the same. I mean Joshua was never the same. Angazi ibekekile lapha. He was never the same. Leli ngathi liya detail lithi even the spirit of wisdom. But le elami lithi le humushe ngifunde ngalo my translation ngoba sama translation ithi khona he was never the same. And then uSamuel lapha uthi ameceda ngoDavid umoya kaNkulunkulu wenza njani
wawuloku ukhuluma kakhulu David, but that day wa edeka. That's what you are right now. Nilithole leli elithi khona amadoda abizwa ukuthi abazosiza uMose. Nilitholile? Aningalitoli. Ora ngizona asingalifundi. So fundela i1 kuphela, asifundela i1 kuphela. Ambani lapha First Chronicles chapter 17, but leli niyalazi. Khona ulitholile. Ubani olitholile simshalisana. Umntana kamaluma angeke sacabana, ngeke sacabana. Soku right manje. Ukuthi ubaba wakho ungishayela kusona indaba enkulu. Uthi bekangishaya. Funda. Sizofunda incwadi kaExodus chapter 18. uMose wayeselalela izwi lomkhwe wakhe wenza lokho akushilo. Hilo lelo. Yes. Oh, funda wehle isizwe ukuthi hilo yini mntanami. Ngoba ngathi mina leli lami ora qhubeka. Ngifuna lifikela lithi khona mangabe hilo. Kanti niphatha amabhayibheli kanti nicoba kanjani nina baba? Kanti mina ngicoba kanje. Abanye abantu Numbers 11. Ithi verse bani bishop 16 ukuyaphansi I think. ithi ngifuna la lithi khona Yeah. kwabizwa amadoda Yeah. bazokuma eceleni kwabani kwaMose ihambisana lento eshoyo lo mfana. But mabizwa amadoda, that was number 2. Mabizwa amadoda funda ithi ene ukuthi uThixo bahlanganele ukuze umoya kaNkulunkulu uNkulunkulu la wayefanele athathe umoya okubani okuMose sithi na mount of anointing kubani kuMose. Mhlamba ngitshela kahle abantwana bonke swanilahleka awufake kulaba. The ordination does not end up in you. Kufanele kundlule abasebenza nawo nabo, their life will be changed today. Uzokutshela ukuthi wenzeni egcineni. Funda. uJehova wakhuluma kuMose wathi ngibuthele amadoda angama-70 amalunga kaIsrayeli Yes. owaziyo ukuthi angamalunga Yeah. abantu bezinduna zabo Yeah. nezinduna zabo uwalethe etendeni lokuhlangana Yes. ukuba eme khona Yeah. nawe. Yeah. Qhubeka. Ngiyakwehla ngikhulume nawe khona ngithathe okomoya ophezulu kwakho. Ngenze njani? Ngithathe Khulumane ngenze njani? ngithathe Khona into ezothathwa la. Kule heavy anointing eyehlile edeka namhlanje. Ifana indlulu ifike wabathile la ebandleni. Funda. Qhubeka. ngithathe okomoya ophezulu kwakho Yeah. ngikubeke kuwo Yeah. ayakuthwala umthwalo wabantu kanye nawe Abozothwala umthwalo kanye nawe khuluma nabazwenza njani bazalwane. bayothwala umthwalo wabantu Awushe kanye sethi nami nawe. ngizogqotshwa manje. Ithi nami ngizogqotshwa manje. I will get an impartation from my Father that will elevate me to another level in my ministry. Kuleli bandla. Shall ofisana. Nalapho ngifuna ukuqinisa abantwana bami. Ngifuna ukuqinisa. Ngani yami apostoli. Ngifuna ukuqinisa. Phela sengimdala ngifana ngikhuluma izinto enosanizi manje ngazenzanga kahle kusasa. uThixo ukhele ngambeka isikhashana ukuze akhulume nalezi zinto ezinye beningasinakile. Ithini amen. It's not everybody. Akufunde 17 First Chronicles bese ufunda verse 12 if I'm not mistaken. Ngifuna ngithola iverse lalithi khona baqhamuka from left. Yabona? Mhlawumbe singathi south, north, east, west. Yabona? Beqhamuka beza kulogcotshiweyo. Ithini amen. Benza njani bezalwane? Kulogcotshiweyo. Niyalazo lo verse. Kuma Chronicle. Aningalithola namanje. Chapter 17 I think going down. Ake kulithola isimshayela izandla. Sifuna ukunikeza amatrophy abantu abawathola le mavesi.
Alright, nofunda ekhaya. Ngoba ngiyabona ngibambelela. Lithi iBhayibheli uDavid lamadoda khona ulikhowutile la ngazubani. Cela simshayele izandla. Lo ngoba ukhowuti into enginayo. Nginako la iBhayibheli la ku iPad but anginasikhathi sokufunda ama-iPad manje sengiyaqeda. Ngifuna nje ukudlulisa lo mlayezo ngoba ubalekile ukuthi ngondlulise. Lithi iBhayibheli kwaqhamuka uma uDavid ese take over the kingdom. Kwaqhamuka abantu from left and right yabona ngeenhlangothi zonke. Ngoba once you get elevated ku anointing yakho you attracted the kingdom of darkness. Kuvuka izimpi uzothi kanti kazi impela ngigcotshiwe yini. Anginasikhathi saloko ngoba ngisafuna ukushumayela. Bengithi uzoshumayela ngalokho ngigcine ngakho. Uma beqhamuka sebefikile kuye and lithi iBhayibheli everyone was well equipped. And beza banama leader wabahlelekile. But ulona lo group ne group ize kuzosiza ogcotshiweyo. Awusethi uma ufika ku level ye anointing uNkulunkulu attract abantu abafanele bazokusiza. Lithi iBhayibheli ke uDavid wasukuma uyangizwa ngani yami sengifuna kuzo wena mntanami kubene nonkosikazi wakho. uDavid wasukuma ebalekela ukuthi I should not give no position to umuntu entweni angabizelwanga kuyo. Ngizoyenza mistake. Futhi ngifanele ngicheckisise kahle the loyalty yalabantu abezayo. Uqobo lungaba liningi but uma unabantu abangekho loyal you will never see the success. Eningozi ezoba khona ukuthi uma uNkulunkulu sesukuma uzobadiliza bonke aqale kwabusha ngawe. Angisho ukuthi uyabulala but uzobenza ukuthi balahlekelwe ivalue yalokho kufanele bakwenze bese kungena abanye. Ngoba uma ningakwenzi nini nikhona ithuba liyandlula lento njengefu. Ithini amen. Once ungakwenza ukufanele ukwenze kumkhulu wakho nakusonto lakho nakuleadership yakho uqobo lokuthi uthika kusebenza kulo leadership yenza njani iyakushiya. Ngoba lolu qobo elalabo abozosiza lokuthika afuna ukwenza ngalomuntu amkhethileyo. Ayibandleni lambaningi abangishile abanye they nearly failed. Basizwa ukuthi babuye bathi baba asambanga kahle. Give us the blessing. And I gave them the blessing. Baba was successful. Amen. When Baba went Masumbuka, every once per month he would call me. So shall sentence it like a very expensive restaurant. The first time, the first time we figure wakipa cash. Angasa kumwa kwa mali nyingi kakhulu. Wayibeka fleni wadamhlanje. Bese ngicabane na 40 ages ngifuna ukwenza reconciliation wena. Ukuthi ngibuyele ekhaya ngisize ekhaya freely. Wena nawe siyazwana. Niyazi vela besizwana. Nangalesa sikhathi ngamkhulula kahle futhi ngaphinda ngayenza izinto eningabofakazi bazo yokumlekelela. But angifuna ukuhlala lapho. Ngifuna ungene endaweni ukuthi this anointing esokhuluma ngayo manje engifuna wona uzosukuma. uDavid wasukuma beqeda ukusukuma lapha sibona uNkulunkulu uthi Moses laba bazokusiza ngizothatha certain amount of anointing from you ngenza njani ngibanike ngamanye amazwi ngizo-add upon what also they've got abazalwa benayo ngabagcoba sesiswini ngizo-add from you now. Uma ifika kuDavid ke sebeza kuyena lithi iBhayibheli wasukuma wabahlangabeza wafika phambi kwabo bese behlangabezile wabuza lo mbuzo ofanele uphendwe ikomiti yakho namhlanje bese ukhulumisa ubusiso kuba hayi mina manje sekuzoba kuwe mina sengiphumile but ngifuna wenze isibuso namhlanje wena uthi nize ukuzongisiza noma ukuzongichitha na. Uthi bhekani uJehova ubhekile bona bese kuzomsiza la kulabantu khona bebezosiza ngefinance
la kulabantu khona bakwa Askari bona bebese ukuzonikeza wisdom. Nimbona uDavid ngathi beka excellent when zonke nje beka nabantu behind ababiziwe banikezwa anointing ngenyana anointing ukuthi ba specialize kulokuthi afuna bakwenze kule ministry. Abanye bebezolwa nezithe sifuna ukukhitha umbuso. Leli bandla lingakhetheka kalula uma ungenaba abantu uNkulunkulu azobeka anointing ukuthi ubone umsebenzi wabo kube ukugada ukuthi ibandla lingachitheki. Umbuso wakho kaDavid yethu uba ube mkhulu kakhulu kunyakaze because there were people bebegade lokho. Abanye bebegade specifically nje impilo yakhe nje personal ukuthi akungabi kombulala. Nakhumbula ngelangishe bafuna ukumbulala. Abazanga ukuthi la kunabantu abezili banikeza anointing yokubona into angayiboni umholi. Babona isitha sesiza. Lithi iBhayibheli singakawukhipha umkhonto sibulala uDavid wayesefikile isosha lasishaya. Bakhona la uma bangekho the anointing and the revelation izoyehlela phezulu kwabo today. So lithi iBhayibheli babuza and lo mbuzo umubi kakhulu. Abanye abaholi mawubuza umbuzo abanye abantu bangavela balimala. Nizongisiza noma nizongichitha na? Lithi iBhayibheli asakhuluma uDavid umoya kaThixo wehla. Because bekungelula ukuthi atholisise ukuthi bonke banomcondo omunye na. Abekho abazosabotage the ministry. I'm sorry to talk like that, but ngikhuluma kini bafundisi nonke emabandleni wenu. Some of the success that you don't see it in manifestation is because there are one Judah. May the Lord reveal to the Judas ukuthi lento engenzayo regret ngoba ngeke uyibulale lento kaThixo kugcina kulimala wena. Abazama uDaniel kwalimala bona. Niyangizwa abazalwane? Abazama uShadrach noMeshaki noAbednego kwasha bona. Jaswana ihlabelana lithi umpilo kwasayo angazi nebiza lokulisho ukuthini but liyakhuluma. Sengichaza ukuthi may the Spirit of the Lord reveal to anyone who is wanting 100% of this ministry. Ukuthi isikhathi sokuchinja today uthole the anointing uba ufeze lokufana ukufeze kule ministry. Lithi iBhayibheli sakhuluma umoya kaThixo wafika ngale ndoda le ya prophet yathi David singabakabani na wena ungowaka Jehova ukubiza ukuthi ufeze thina singabakho ukwenza lento iphumelele. Mabekade kusho njalo lithi David wababiza wasibanika ama position. Who's occupying the position in our church? Fundisani lento ukuze abadlalayo kuphosini abakuyona babone ukuthi kubusiseka bona ngokwenza kahle kule position. Ngicela nikhuphuke manje sengihlala phansi ngeke ngisasukuma and ngifuna nikhuphuke nime lapha nonkosikazi wakho. Bashali nizandla ningakhathali abantwana bami. Abanye bathi waye angavela ngabahlalisa phezulu lapha phela ngubaba phela ngenza intando yami lana. Njengoba bamela ngicela bonke abaku leadership nje noma ngabe uSunday school uma ngenyawo everybody noma ku minister of finance wherever mowazi une position oyiservayo kuleli banda mangenyawo. Worshipers, angisho umuntu worshipper ku position. Whatever position ukuyona kuleli banda. Isikhathi singumvumela ukuthi ngithi baqhawule bonke ukukhuluma isibusiso kubo nonkosikazi wakho. Bese kube bayakwazi ukusheshisa abahamba fani nami bengizothi uqhawule everyone bese banika isibusiso. Ngifuna ungubeni la the apostle ngubeni right now anibuza umbuzo and I want you to answer. Noma uzazi ukuthi bongeke faithful ku department yakho mhlawumbe usabotage. Change now. Confess good. Ethina amen. Uthi
ngenhliziyo uthi inkosi ngisize bengikhekheleza kuhle ngomuntu ongena efemina clock abese yohlala etoilet angawenzi umsebenzi. Ngoba uma i-department yakho ungasebenzi but unesikhundla uyasabotaja umsebenzi kaNkulunkulu. So uzobuza umbuzo la obuzo uDavid. Uzothi nina nonke njengoba nimile bantwana bami, impela phela niyangisiza noma nize ukuzongisiza noma cha? Nina niyaphendula. Singabakho apostle, we are here to serve the ministry that God have given you. Laba baphendula maNkulunkulu ekhuluma uthi kubona uthi bathi singabakho uDavid, uNkulunkulu ukusiza ngathi, futhi ngathi ningabeka ngalondle izisho ngayo. Nithi singabakho apostle Ngubeni, uNkulunkulu ukusiza ngathi. And mangabe ungenzi njalo, ungenzi kahle, from tomorrow, from now on ungotshintshayo. Uma kunento eyinkinga ongazi ungayenza kanjani uzakubona ukuthi mina akuhambi kahle. Buza lo mbuzo ngani yami, ubambe unkosikazi wakho, babuze bona bazophendula. Bathi apostle singabakho, uThixo usibize ukuthi sikusize, uThixo ukusiza ngathi. Mawuqedile so uzobona, mawufuna ukubaqhawula next Sunday kukuwena, mawufuna ukubaqhawula manje ukhuluma isibusiso uzokhuluma manje. God bless you and God bless you all. Angibuze lo mbuzo ubaba awushoyo engizowubuza nonke bazalwane. I think this is something that is very important as the church, because namhlanje our life as this church will never be the same again. Asikuthatheli phansi lokho, kodwa from ejuleni lethu ze ingabe ningenathi na ukuzowakha lo msebenzi kaNkulunkulu. Sishayeleni izandla bazalwane.